Umuntu akakhulume kunodaba engifisa ukulifunda la. Olukhuluma ngentokazi nje sencane yase Newcastle. Eya enyangeni. Ngiyakhumbula ukuthi kudala umuntu esakhuluma ngekhathi kungafani kwekhathi isikhathi sakudala nesamanje. Okumele kuhambisane uyazi nje enye into umuntu esakhuluma ngesikhathi sakudala nesamanje nokuguquka kwezinye zezinto. Into engiyinothisile ngathi singabantu ngesikhathi sihamba nesikhathi thina siyeka esikhundleni sokuthi siyeke izinto engasezukufitha esikhathini samanje. Thina siyeka lezi zinto ekumele ngabe siza nazo kulesikhathi samanje. Sinamathele ezintweni engeze ukusiza ngalesi sikhathi samanje. Angenza isibonelo. Yabo nje mina ekhaya ngikhule kulinywa mina ekhaya. Ngakithi nje eindaweni eziningi futhi bekulinywa kuboshelwa inkabi kulinywa bekunane ingadi. Sikhula nje thina ngiyakhumbula ukuthi isipinashi sasingathengwa amaklabishi ayengathengwa khona ingadi yayinkulu nje lapha ngakithi ihlukaniswe phakathi kwezivande sakulomuza nakwezinye indawo bekunezingadi nje kulinywa. Esikhundleni sokuthi thina singabantu abamnyama sihambe nesikhathi sithathe lokhu yakulima awucabange nje ukulima ukuproduce ukudla into engaphumi kufashion ukudla siyodla size sife futhi mungadla uyafa. Esikhundleni sokuthi ngabe njengamanje siyaqhubeka nokulima kodwa ukulima sesikuthuthukisile. Mhlambe asisalimi ngeinkabi noma asisalimi ngale ndlela esasilima ngayo kodwa sesilima ngendlela eyisimanje manje ethe thuthu. Savele sakiyeka ukulima. Hayi kancane sikiyeka kancane savele sakiyeka nje totally ukulima singabantu abamnyama. Sakiyeka nje lo yamkhubo omuhle owawungenele obaba bethu omuhle sawuyeka ukulima nje kuba nezingadi kwayekwa. Ngiyakhumbula ukuthi izingadi zazi baseduze kwemifula. Ikhona imifula engashi noma amanzi ngashoda kodwa ikhona imifula engashi. Zazi baseduze kwemifula kodwa sakiyeka nje total ukulima. Sasesiqukula ke yonke lento enye engasile eningi esimoshela isikhathi seza nayo kulesi sikhathi samanje. Lokho ngabe kuyasiphilisa. Uqala sasingathenga isipinashi. Ngiyakhumbula iqala mina nje ngikhula sibancane sathi masibuye esikoleni sihambe sonisela izingadi njalo nakwezi lezo zinto ziningi izinto ekumele ngabe if we move with time sihambe nazo sizela. Yabona amahle ngutshene izinto esisuke nazo lapha ekumele ngabe sayiyeka seza nazo la kulesi sikhathi samanje. Ungavela ukhathalo ube udaka kodwa nje ngikubalela lokho kukodwa nokuningi ke thina singabantu abamnyama esikwenzayo okungenamsebenzi okunye kwakho uma ubatshena abantu ukuthi yazi lento le ayisizi ngalutho lento le ayisizi ngalutho bengacishe bekubulala abanye ngenxa ukuthi they are too attached kuleyo nto leyo ukuthi yasiza noma ayisiza banendaba kodwa ngenxa ukuthi batshenwa hayi bengakubulala ngisho ukubulala. Kanti nje manje ufuna ngabe izinto ezifana nokulima lokho engushoyo sihamba nazo siza nazo la. Ngiyakhumbula nje ukuthi omunye umuzi isikhathi phambilini isikhathi esiningi imizi yayine umuzi nomuzi onezinyanga yayo. Kwakwaziwa ukuthi inyanga yalapha ya kulomuzi inyanga yasekuthini inyanga yalapha kulomuzi inyanga yasekuthini. Kwahamba ke isekhona eminye imizi enjalo kodwa kwahamba ngenxa yesikhathi
seke report ukuthi inyanga ethile idlungu lamathwasa, inyanga ethile yenza ukuthi inyanga ethile leso sikhathi saphela ngenxa ukuthi akusaphephile ukuthi la ekhaya nje ngaba nenyanga yakho ehlala khona ngoba kunezingane. Izinto ezinhle lezo, I mean izinto ezimbi lezo esithema sihamba nesikhathi sayiyeka ngenxa ukuthi izinyanga zamanje sike sizwe indaba entwe inyanga idlungu lamathwasa, inyanga idlungu lingane, so awukwazi ukuzohlala nenyanga wena. Ziningi izinto esikwazile ukuthi esikhathini samanje siyibone ukuthi lezi ayisafithi kulesikhathi samanje sayiyeka, kodwa eziningi kakhulu izinto esingayiyekanga ekumele ngabe sayiyeka uma sekulesi sikhathi, ngoba isikhathi esiphila kusona manje asisafani nesikhathi esiphile obaba bethu, nesobaba bethu asisafani nesikhathi somkhulu bethu. Nami njengoba ngikhona isikhathi izingane zami ezizoba ngobaba khona sizobe singasafani nesikhathi samanje. Ngifuna ukuya kulolu daba sake salibhala phambilini, ngizolifunda nje. Ihloko salo sithi usizo lwesifazane waseNewcastle osizweni owagcwatshwa inyanga esithweni sakhe sangasese, ithi yamqinisa kanti yamfuna. Ngiyazi ukuthi njengoba sikhuluma silalelwa ngisho na izinyanga, sibona izinyanga, incapha izosala kuzona inyanga ukuthi ziyaprova zona ukuthi ayizilona lolo hlobo. Usizo lwesifazane waseNewcastle osizweni owagcwatshwa inyanga esithweni sakhe sangasese, ithi yamqinisa kanti yamfuna. Uthi-ke lo sisi emsini ethimba lakho lonke ekhaya kuseNewcastle osizweni, uthi kodwa mina ngizinze eThekwini ngenxa yokufunda, ngifunda eDUT, ngizokwenza unyaka wesithathu njengoba sizovula nje, ngineminyaka ewu-22 manje. Ekhaya kithi lapha eNewcastle osizweni ngikhule kunenyanga okuyiyona ebiyethenjwa kakhulu ekhaya kusukela kudala. Le nyanga ngeyakwamajola khona eNewcastle osizweni, ibibethela ichela igcaba, empeleni bekuthi uma kukhona inkinga ekhona nje ekhaya bekubizwa le nyanga kusukela kudala ngabo 1999, nami ngimncane kwaze kwaba yimanje. Njalo uma isekhaya lenyanga ibifike ingibize ngomakoti wayo. Cha nami ngivume ngoba vele abantu abangomkhulu bayakwenza lokho kubizana ngomakoti uma ingane yentombazane isencane. Kuthe nje sengenza umatric ngo2017 lapha ya esesiyabonga high school, ngaqala ngaba umuntu ophila ngokugula. Njalo uma ngilele ngiphuphe ngilele nesilwane, kodwa ngaleso sikhathi mina bengiyitshitshi ngihamba umhlanga. Bekuthi njalo uma ngigula kanjalo abazali bami bebengithatha ekhaya bengise kuyo lenyanga yakwamajola ifike ingicabe, inginikeze izinto engizozisebenzisa njalo nje uma ngigula bengihambise kuyona, yayifike ingicabe ngalendlela ukuthi kwanami ngimncane ngangize ngibone ukuthi sengathi sengigcatshwa ngisho isidingo singekho la, kodwa ngithule ngingasho lutho ngoba bengimncane. Futhi ekhaya bayayethemba lenyanga ngoba vele iyasiza kakhulu. Kuthe ngelinye ilanga ngigula futhi abazali bami bangihambisa kulenyanga. Ngalelo langa ke yafike yangicaba engquza lenyanga, yathi ifuna ukuxosha lesi silwane esingilalayo njalo ebusuku. Yangicaba abazali bami bebuka bobabili, ubaba nomama. Bekhona bebuka. Namathwasa esilisa ayo lenyanga ekhona nawo ebuka ngoba ngangilele ngibheke phezulu njengomuntu otetayo.
Bekuthi njalo uma ngibuya kuyo lenyanga bekuba sengathi kuba ngcono ukugula, kodwa emva kwesikhathi kubuye nesilwane naso sibuye ebusuku. Emva kwalapho ngiqhubekile nokuphila ngokugula. Nesilwane lesi esingilala ebusuku sangangiyeka. Ngithe sengenza umatric esikoleni saselokishini laseSizweni eNewcastle esesiyabonga high school ngo2017 ngafike ngafeyila. Kwaxakeka wonke umuntu ukuthi ngifeyile kanjani ngoba mina ngihlakaniphile. Nami ngangazikholwa nje ukuthi ngempela yimina lona ofeyilile. Ngiphinde ngabuyela futhi esikoleni, ngaphinde ngafeyila futhi kwaMatric. Ayikwavele kwabanzima kakhulu kunakuqala. Ngithe ngisuka lapho ngavele ngabatshela abazali bami ukuthi mina angisathanda ukuthi bengihambise kule nyanga yakwamajola uma ngigula. Ngathi okungcono abangihambise kwenye inyanga ngoba ngabona ukuthi bayakholelwa enyangeni. Kanti ngangicasulwa nayilokhu ukugcatshwa esithweni sangasese njalo uma ngikule nyanga. Angithi uma emotionally attached entweni kuthi noma sibheda sekwenziwa into ebhedayo awungabusabona ungangitshela nje ukuthi kunenyanga engagcabi ingane yakho yentombazane esindala eyenza umatric igcabe esithweni sangasese nawe ukhona ubaba umama, kodwa ngenxa ukuthi emqondweni wakho kuthe ukhule noma wazi ukuthi inyanga migcaba funa ikugcaba, ungavuma kanjani ingane yakho igcatshwe esithweni sangasese igcatshwa inyanga yesilisa nawe ukhona nomama wayo ukhona amathwasa akhona? Ungayivuma kanjani leyo nto nje? Normally nje ungayivuma kanjani? Uthi ke lo sisi wabe esebatshela abazali bakho ukuthi uthi ngabe sengibatshela abazali bami ukuthi mina angisathanda ukuthi bengihambise kule nyanga yakwamajola uma ngigula. Ngathi ongcono bangihambise kwenye inyanga ngoba ngangicasulwa nayilokho ukuthi ngangicasulwa nayilokhu ukugcatshwa esithweni sangasese njalo uma ngikule nyanga. Kuthe nje ngingasayi kule nyanga ngaqala ngakwazi ukufunda nakahle esikoleni, ngawuphasa umatric, kodwa ngawuqedela sengifunda ePanorama High School nokuyisikole silapha edolobheni eNewcastle. Ngathola nesikhala sokufunda eThekwini eDUT, ngahamba ngayofunda khona. Kwenzeka konke lokhu nje khona lapha yangakithi eNewcastle oSizweni kwakunomfana wakwambatha owayengishela ngempela, engifuna nje impela ngoba nasekhaya kwakwazi ukuthi uyangishela. Ngithe nje sengenza unyaka wami wokuqala eDUT ngo2020 eThekwini. Kwathi ngoMarch ngiseres ebusuku ngavele ngafikela ukukhala. Bekuthi uma ngikhale ngibiza igama lalomfana wangakithi kwambatha owayengishela, ngithi ngicela ukubizelwa yena. Kuthe uma kubonakala ukuthi ukukhala akumile babe sebengilanda abazali bami bangisa kuyo futhi lenyanga yakwamajola oSizweni. Nakimi kwase kubanzima ukunqaba ngoba ngase ngazi ukuthi umuntu ongefakela zonke lezi zinto yilo mfana wakwambatha, ngoba nakho uma ngikhala kuthiwa ngibiza igama lakhe. Ngathi uma ngifika kule nyanga yafike yathi lo mfana ongishelayo wakwambatha uyangigadla, ungigadla kabi ngoba futhi ufuna ngimqome ngenkani. Yaphinde futhi yangigcaba engquza njengasekuqaleni lenyanga. Yase ithi kubazali bami icela ukungicupha ngoba lo mfana ongishelayo unzima kakhulu, ufuna ngingalungelwa yilutho uma ngingakamqomi yena. Ayibenqaba abazali bami ukuthi lenyanga ingicuphe. Ngithe uma ngibuya kuyona lenyanga ngawunyaka ka2020 kwangathi kuyaqala kuba ngcono. Emva kwalapho
ngibe sengithandana nomunye ubhuti khona eThekwini obehlala efletini. Kodwa ngamchazela lo bhuti ukuthi mina ngiyitshitshi ngisahamba umhlanga. Ekuthandaneni kwethu ngicela singalali kuze kube ekhaya bayangemulisa ngoba vele bezikhona inhlelo ezinjalo. Ayiwavuma lo bhuti, wakhombisa ukungithanda ngayo yonke indlela. Kuthe sekuvalwa esikoleni ngenxa ye-COVID-19, ngibe sengiqamba amanga ekhaya ngathi ngeke ngibuye ngoba kuthiwa sizofunda online. Ngathi network yasemakhaya izongihlupha kanti ngangenzela ukuyohlala nalo bhuti efletini lakhe. Ngihlalile nalo bhuti kwaze kwaba siyavula esikoleni ngo-August, kodwa asizange senze lutho. Kuthe ngoSeptember ngawunyaka ka-2020 lo bhuti wavele waqala wangenzela izinto engingaziqondi ukuthi wayezithathaphi. Waqala wangithuka engibiza ngamagama abuhlungu ngendlela eyisimanga. Wavele wangenyanya nje isiqotho esenokungishaya sakufuna ukungikhipha umphefumulo. Kodwa khona lapho kwavele kwavaleka uNSFAS wami. Kwavele kwabheda nje izinto eziningi nje empilweni, ngaze ngagula ngaphathwa i-depression kwaze kwaba bayangilanda abasekhaya ngoDisemba 2020. Ngathi uma ngifike ekhaya base bengisa komunye umuntu ngoba lenyanga yakwamajola ngase ngingayithandisisi kahle futhi ngase ngibatshenile ukuthi angisathanda ukuyiswa kulenyanga. Lo muntu abangisa kuyena wafike wabona ukuthi ngazalwa ngembethe. Wathi kumele ngilungiselwe ngokusheshsha ngembulwe ingubo engazalwa ngiyembethe. Lo muntu wabuye washo ukuthi kukhona ukuphambaniselwa okwenziwa kimi, kodwa futhi wagcina engakwazanga ukungisiza lo muntu. Futhi nalokhu ukuphambaniselwa akakushoyo wagcina engakwazanga ukubona ukuthi ngiphambaniselwe ubani. Nangapha lo bhuti waseThekwini engithandana naye ufona ubusuku nemini engitshela ukuthi uyangithanda, kodwa manje yimina engenza ukuthi yena engakwazi ukungithanda ngendlela efanele. Uma ngimbuza ukuthi kanti ngenze njani, evele engasho lutho kodwa elokhu ethi akazimisele ukuhlukana nami. Emva kwalapho ke babe sebengilungiselela ekhaya. Bangembula ingubo yokuzalwa ngembethe. Kuthe kuqala unyaka odlule 2021, khumbule ukuthi lolu daba silibhale ngo-2022. So uma sikhuluma ngonyaka odlule o-2021 kusho ukuthi udaba silibhale ngo-2022 ngoba silifunda phansi. Uthi ke lo sisemva kwalapho ke babe sebengilungiselela ekhaya bangembule ingubo yokuzalwa ngembethe. Kuthe kuqala unyaka odlule u-2021 kwaqala kwavuleka uNSFAS, kodwa ezinye izinto zaqhubeka nokungahambi kahle. Nalo bhuti engithandana naye bese siphila ngokuxabana nje. Kuthe ngawo unyaka odlule ngabo March ngavele ngavumbukwa yiphunga elibi ngaphansi. Kuvele kunuke sengathi ngibolile enquza. Iphunga lakhona bekuyiphunga elingabekezeleki ngendlela eyisimanga. Into ebiyifike ingixake ukuthi angaze ngilale nomuntu wesilisa ngoba ukuba ukhona umuntu engake ngalala naye ngabe mhlambe ngisola lowo muntu. Ngiqale ngaliziba leli phupho noma ngiqale ngaliziba nje leli phunga, kodwa laqhubeka nokuba nzima. Nalo bhuti engithandana naye waqhubeka wangithanda, kodwa ubumbona nje ukuthi kukhona ungahambi kahle, kodwa ngenxa yokweqiwa uthando abe nalo ngami ubenamathela kumina. Ngababikela ekhanga leli phunga. Bangithatha bangisa kudokotela kodwa lutho ukuphela. Ngabuye ngaya nakubantu besizulu kodwa lutho ukuphela iphunga. Emva kwalapho ngibe sengivuvukalelwa isibeletho. Savuvukala kabuhlungu, nakhona akukho engingakwenzanga ukuzama ukuthola usizo kodwa lutho. Kuthe ngawunyaka ka-2020
Kuthe ngawo unyaka ka2021 ngabo June ngibe sengihlala noRumza omusha endlini wangapha kwaMhlaba iyalingana. Ngahlala naye sazwana ngaze ngagcina sengimethemba, ngamxoxela lolu daba. Ngamxoxela nje isitori sonke sinje ngoba sinjalo. Ngathi ngingakaqedi nje ukusixoxa washo naye wathi kade aqala engizwa ukuthi ngiyanuka ngaphansi, kodwa wathi ubexakeka nje ukuthi nginukiswa yini kabuhlungu kangaka ngoba ngiyageza futhi ngiyazithanda selokhu saqala ukuhlala naye ndawonye. Wathi ke umngani ucela ke siye komunye umama olapha yangakubo kwaMhlaba iyalingana. Nangempela sagcina siyile kulowo mama kodwa ekhaya ngabafihlela. Uma sifika kulo mama wafike wangigilela izimanga. Uthi lo mama, lo baba Izinyanga enimethembayo ekhakini nguyena lona oganga ngawe futhi useqedile ngawe. Lo baba ucuphile. Ngesikhathi ekugcaba enquza wayenzela ukuthi uma nje uke walala nenye indoda ngaphandle kwakhe leyo ndoda kumele ife. Kodwa futhi izinto zakhe lo baba ziyamtshela ukuthi wena awulali naleli soka lakho othandana nalo njengamanje. Yingakho ebe esethatha insila yakho wayisebenza ngenhloso ukuthi leli soka lakho livele lifune ukukubulala ukuze nihlukane. Uthi ke lo mama, lenyanga yakini ikufake izizwe nesichitho. Ikufake izizwe nesichitho sokuthi othandweni nje kungalungi lutho uma ungakathandani nayo. Njengoba wawukhala nje ubiza igama lalomfana wakwambatha okushelayo, uyena lo baba obenzela ukuthi uduke umkhondo ukuze kungabonakala ukuthi nguyena ogila lo mkhuba. Uthi ke lo mama, lenyanga yabuye yangifaka umhluzo wehashi kodwa wona yawufaka kimina ngaphandle ngaphakathi ngephupho. Kwaba sengathi ngiphupha ngidla into ethile kanti sekungena wona. Lo mama wabe sengithatha eyongilahla lesisilwane esasihleli kimi esasifakwe lo baba. Wabuye wanginika nezinye izinto engangizozisebenzisa, kodwa kulokhu komhluzo wehasha akakwazanga ukungisiza ngoba wathi lento isiyakhele ngaphakathi esibelethweni. Wathi yingakho isibeletho sivuvukala nje. Izinto ke zaziphuma kimina ngesikhathi sengisebenzisa izinto engangizinikwe yilo mama ngiyazesaba. Ngangithuma ngichatha ngezinto zalo mama kuvele kuphume izinto eziningi ezinukayo ngemuva nangaphambili. Ngesikhathi ngisanda kubuya kulo mama kwake kwathi kuba ngcono nephunga laphela. Kwathi noma sengibabikela ekhaya nabo bethuka ukuthi kanti lo majola ababemethemba kangaka lapha ekhaya kanti ubuye enze unya olunje. Sagcina lapho ke ekhaya ukuya kulo baba oyinyanga. Inkinga ke ngisele nayo manje ukuthi lesi sichitho ukuthiwa lo baba wasifaka kimi ngephupho, lesi somhluzo wehashi asiphelile njengoba sakhele nasesibelethweni ngalendlela ukuthi nenzalo ngingase ngigcine ngingasenayo. Sengizame kaningi ukuthola usizo kodwa ngigcine ngingasizakali. Ngisho nalobhuti engithandana naye kuthe noma sengimtshela ukuthi sengikulungele ukuthi senze ucansi, ngamuzwa nje ukuthi kwanaye akasenalo lolu gqozi owayenalo ekuqaleni. Kodwa sagcina sizamile ukubonana. Sathi siyazama ukulala kwavele koma nje kumina ngaphansi kwaba buhlungu ngendlela eyisimanga saze sagcina siyekile ngoba isitho sangasese sasivele singafuni ukuba amanzi ukuze kube nokushelela uma sesenza ucansi. Emva kwalapho ngibe sengopha into engapheli. Sengizame kwaze kwaphela nemali ekhaya. Sizama ukuthi ngibuyele esimeni kodwa lutho. Sengize ngicabange ngisho nokuya ebuhleni enkosini yamaNazaretha ngiyozilahla khona ngoba angisazi ngenze njani. Inkinga ke ngiyesaba ngoba angisonti khona.
Ngicela uma kukhona owazi ngalento yomhluzo wehashi nesichitho sakhona angisize. Noma uma kukhona owake wabhekana nalesi simo engisize, angazise ukuthi wasizakala kanjani yena. Ngiyabonga. Iyaphela le ndaba.